Ukela nangu nomngani wami uyabona nje guys, happy new year 2024. Uyabona nyaka ukuthi siyajabulisa ukuthi siyangena lenyaka amusha nje. Nangu nomngani wami ngisengiqala ngibona phela yena bekabhizi ngathi ukuthi bekabhizi ngane kulo December. Welcome back guys. Ndibuyile. Ubuyile khona. Ngisemandleni. Solo awutshintshe ngale nto letaphu, solo usho njalo nje. Muhle nje. Ngishintshe shame. Hayi kani. Mara ni right vele shame bantu bami. Yebo babude phela and ubabone nokuthi basibukele ama video from. Ubonile ngiyabonga guys. I'm sure nidle kahle iChristmas ni-enjoyile ama-video. Nami ngi-enjoyile kuba nani ka-TikTok. Ave ningenda ngibe happy, ave nginika smile like every day. Thank you for your support. Semadoda uthola mangaka madoda during Kodwa December. ngisho kodwa nalo ngijuba eminyaka ngisho nayo. Usuzubone nje ukuthi this life ayikho fair. Ayivela ayikho fair. So ngiyathandaza Nkosi yami yathi lesiye ukuthi hayi kumele kuhambe kahle. Bosebenzisa la machine kuphela. Kude nawo. Kude lutho konke guys. I think next. Onemanga usebenzisa machine noma. Kude mkani uthengele phela. Mina ngikwadi ukuthenga nalo machine ngothenga indlela ngangena esitolo ngizothenga angeke ngiyadi ukuthi ngothenga imali. Ngana ngawuhlala ungakwadi ukuthenga machine. Ngikubonile ubambe i-G3 e-store. So lokusho ukuthi ungakhona nokuthi singahamba siyokhetha. So yithi ngibonile ukuthi uyahlanya. uyathi ukuthi shame. Uyahlanya. Mina ngithole umngani lo right. Yathi Jehova ngiyabonga. Something to call makusasa.